nguSandile Dlamini, ngihlala khona la esigodini senkosi uBaba uNgcobo. Ngibe nesibonakaliso emasontweni amabili ngikhathi nje la sekufanele ngabe ngiyakhola umzimba phansi. Ngitheme ngithi ngivale isicabha esiglass ngase ngibona umuntu engamazi kanti ekhaya kuyabiyelwa bese ngifikelwa ulaka ngidinwe. Ngidinwa ngibona lo muntu usengaphakathi akazungele kanjani egcekeni bese ngiyitshela ukuthi kusho ukuthi uzontshotsha bese ngizibona futhi sengiphuma khona embhedeni sengathi sekufanele bekucicha amanzi. Ngicisha amanzi angisekho ekhaya manje sengisendaweni engayiboni ukuthi iyipha ngiyazi. Ngicisha amanzi angiwacishi futhi la kufanele kwacisha khona kusiki wakhona ngicisha phansi. Ngiphenduka ngaka left ngiyambona lo muntu obekade ejombile ngaphakathi usela ngaphakathi manje la ngikhona. Hayi ngendlela engimshaye ngayo lo muntu nginolaka bese ngimtshela ngawo umchamo ngendlela engidinwe ngayo asukume mesukuma jayi ngiyabona nenhliziyo enhle lento oyenzayo uyenziswa yimina. Mina ngubhuti wakho omdala ongamazi njengoba ungibona ngila nje ngisifihlile angifuni ungibone ngoba ngidinga ukugezwa. Into ozongisiza ngayo uzoya ekhaya lemphefumulo uye khona uyongeza ngaphansi kwesibongo sakaNgcobo umalume nakaDlamini uphinde ubalule mina ukuthi ngigqame nami ukuthi ngikhona mase ungeza nomfowethu lo omunye omdala kunawe. Ilokho nje engakusho.